Grand. Uzohamba uyoyenzisa elisha wena ikhadi. Master ngicela uzoma ngayini? Yeah, ngizohamba. Sibone ikhapuli fele. Nangihlanyela dewena. Ungamshaya ntwana ungamshaya wamshaya. Ungamshaya relax. Okay mfethu. Ubonile. Wena maybe mama khona nasemathunyeni uzogila. Ngamenze. Wena mama kuzophenduka wena. Wena indlela kini ngayithola inganani next. Bona rona retsa siku machine ungatatazeli stay calm don't say machine it repeat the keys or a two piece forget no mathande kitchen empilo is a costa goke nama osta Sanibonani babukeli bami bahle emakhaya ubheka again bafethu njengenjwayelo it's your boy bafethu Reggie ntwana sekasi ntwana ama cry nice bafethu niyazi ukuthi izinto ezikhala kahle zila ekhaya eRich Nation TV bafethu ngibiziwe namhlanje njengoba nazi ukuthi thina sawumabiza sisabele bafethu ngibiziwe lana umfo yakhala ngale bathini ewini emakasana kahle angazi ukuthi bathini lelo gas lelo mara kusithembisa ufethu ngithola so usibhalele vele uyangitshela ukuthi man khona into angayizwisisi kahle lapha endlini ngoba umuntu wakhe akasamthinti fund 1 ngathi uyamsabasaba every day makafika endlini usutha kanjani ukuthi izolo awushayanga phambi kwezolo hayi bafethu ungayenzi le so bafethu ngifuna ukuthi ngiphuthumele kuye angitshele indaba yakhe ukuthi uhleli kanjani ceda sithatha from lapho ukuthi sibasiza kanjani bafethu ngithola mawukuthi iyalungiseka sizoyilungisa mawukuthi need counseling kuphela siyaceda silungisa kanjalo bafethu Rich Nation TV njengenjalo niyazi ukuthi bafethu mangila ngizolungisa bafethu ningayendawo ngithanda nonke lapha emakhaya siye master sibangene Hola Tebogo Gran. Ngishapho na? Ngimnandi man. Mfethu ngilanga obungibizile uvela ubhalile. Yeah, yimi ngibhalile. Yeah, ngiyabona lapha kuma email ukuthi man ubhale something about ukuthi bayakudlela or kuyenzakalani. Angizwisisanga kahle that's why ngifike la ukuthi uzongichazela ngithatha. Ngifuna mfethu ungitshele ukuthi kahle kuyenzakalani ngoba ngathi nje kuhlangahlangene kuyenzakalani. Uyambona nomfana lo engihlala naye ne ngihlala nalomfana ne ngamove out ekhaya ne mangimove out ekhaya so vele kuyi move in together vele after 1 year vele lo mfana lo wenzana sekaqala izinto ezisnacks like akasabehave njengakuqala okay wabona so njengoba sekanezinto ezisnacks so ngiyazibuza ukuthi lo mfana lo kenzakalani manje why sekanezinto eziso ay ngishaye ngomzimba kube ngathi hayi ngiyayeka yeah you understand so manje mangichubeka vele ukusho ukuthi ngelinye ilanga useshaweni ukusho ukuthi le phone le iring mayiringa le phone le ngithi mangithi hayi kanti omunye man umngani wami you understand ngithule ngithi hayi ifone yakho bafo beyikhala athi uyibambile ngithi anyibambanga obvious uyazi ifone mawungaba uyibambanga ine miss call ayizange ibe ne miss call athi kimi ibambile le phone le ngithi makabe kabuza ukuthi ukuphi ngibuze mina ukuthi how come wena uzoba nama number womngani wami ngifika kanjani la ifika lapho you understand hayi isuke vele mayisuka vele umfo athi kimi mina ngiyamhlanyela ukusho ukuthi ngithi mina uyajola ngithi mawungabe uyajola uzofila guilty vele athi kimi hayi yena akazwani naye bekhona umuntu omunye umngani wakhe bekamhlanganisela omunye umuntu uyabona ngithi mina alright sharp mangabe kunjalo akuna flop kunjengoba vele senginifona ngithi hayi ngicela ningisize man akayivumi yena uGana akavumi okay umngani wakho yena momhlalisa phansi uthini bengingakaze ngakhuluma nanaye akaze ukukhuluma phela okay fine wazi manje ukuthi masisuka la sithi silanda umngani silanda abantu uba for silanda umngani nanoma singalanda bani lesomthola yeah okay fine let's say silanda umngani wakho right umngani wakho mazizofika lesithola ukuthi istory sihlangahlangene naye vele uyayivuma kusho ukuthi wena naye anensaba bangani ready for lokho yeah ngiready already ngamnene kanjani kabuhlungu kabi futhi okay mara ngicela mafika lapha ungayenzi le yabompi yakhe usiphathe grand silungisa izinto njengabantu abadala yeah kuna flop uyangithembisa kabuhlungu okay into engizocela ukuthi lapha ebhasini unkaye number yi out unkaye number yalo jojola naye sibone ukuthi sithola omufing yabona ceda siyabangena alright ngalokho stress yeah asibalande
Pincham manje ngoba sibafonelile bathe sohlangana nabo kuphi uthe sohlangana naye kuphi uthe angisihlala ikhona house vele okay yeah maybe ukhona la futhi ngathi yibo lapha laba bamela ikhona yeah yibo bona laba mawuthi yibo laba ubani nobani mawuthi lapha lo muntu wami nalomngani wami lo size kahle mos laba bona laba okay ready for ukuthi ufacane naye yeah I'm ready okay I'm ready nje for yena ne yeah exe Nikren bafethu nami ngikren bafethu ngicela simeleni ngapha mina igama lami uRechi from Rich Nation TV ne ngicela singamina estradini baba ngicela usondele yebo ngicela usondele bafethu ngizomela ngapha Nikren bafethu ngimnani ngiyabona nimekrendi lana man mina igama lami uRechi njengoba ngisho ne from Rich Nation TV ngibhalele la ngabe niyamazi nyamazi uhlangana kanjani wena naye umuntu wakho okay manje lo bani lo naye umuntu wami naye umuntu wakho oshaya amadabula okay fede mpintshampeka ne mina ngila ngoba ngibiziwe la ubafa ngithola so ngibhalelwe ngitshela ukuthi man wena akasakuzwisisi ukuthi ume kuphi yabona ngathi ungapha nangapha ngoba bekangitshela ngayo umngani wakho lo wangithi umngani wami yes bekangitshela umngani wami uyaphika ngapha ufeba nomuntu wami akusumngani wakho akusithomi yami ngathi ngitshela ufebe ufebe nomuntu wami akusithomi yakho sikarasa ngarasi ngenzeni ngifile ngirelax umntala for in umntala for lento yenza yeah mara lento yenza isnacks manje wena ulwelani okay uthola naye angiyile mina angitsholi naye ungibizile njengoba ngisho kama siyachaza mos ngingarasi bangarasi maruwa bacabanisayo thema why maruchini into so angisho umuntu wesilisa melu shaye ngapha nangapha why ke ungamcelanga Kren ukuthi okay fele ngicela isithembunyana ke ibe official yakhe nyamazi ukuthi kunjani kuyahlanya so akekho mnandi so that's why bathi awukho mnandi makuyahlanya kuhlanya wena yizinzo nalezi uphile kahle maka umuntu ophilile angayenza so nalo muntu lo mina nawe ngiyakuthanda baba kanti yini wena relax wena badlala ngayo iyakujabulisa lento eyenzakalayo kanti kanjani iyakujabulisa wena ukuqhubeka naye ngithanda naye too wafrozana bayithu akukhonakala impintshamo khethwe yi1 imalana master khethwe yi1 uyangihlanyela uyahlanya bafuna bayithu khuluma idoti wena ungahalwi nina nithi uyangihlanyela nina akalwi ukhuluma sokantona wawukhuluma kakhulu la mina ngikhuluma cause ngiyazi ukuthi ngizeni ukhuluma kakhulu womosha le ngiyazikhulumela wena hayi man ubhizi usekhaya kanti uyazi ukuthi ubhizi yanyonyobha ubheka umuntu wakho ngapha ubheka umuntu wakho bozocheck icost yani unesibindi ngakhona ngiyamfuna ngisho ngimfuna vele uyamfuna kusumuntu wakho bengimfuna wena kahle uyalwela angilweli uyajola nina isikhathi singanani ijola wena naye sina 2 weeks nyana sijola 2 weeks nyana lento isase fresh bafethu like ningayiyeka bafethu ngiyekho kuyiyeka why ngiyamfrustana naye ngiyamfrustana mara mpintshama like uyabona ukuthi ukurisa abantu abayithula udinga udokotela wengqondo like for real Sam ayikho lento leyo udinga udokotela wengqondo manje kanjani choose one ungamanungisiye Sam choose one mpintshama angikhona ukuchuza manje zabayithu if yangilahla uyahlanya uyabona lokhulumayo teta aqhubeke nalo ufuquza insango igcwele la insango ifuquzila ngeke jwayela abantu kabi uthi yena awuyindawo mpintshama kusho ukuthi wena kwamele ulungise ukuthi umeke sure ukuthi lo akasekho isithombeni ngoba lo uthi yena akunala yakhona nalezi zinto ezisekamereni lakhe ngifuka uziphula ezemali yakhe ngiyoziphula uzoqalela kabi ni diploma nonke yes nihlala kwabani kwakhe okwakho diploma kwakhe yeah okay Othiyamo uyaluza udaba manje the way achache ngakhona like uyamkhila uyiphula le ya plasma ngishahlanyisa
ungafuni into engekho kimi. Wena kini khona? Wena ngikhuluma nawe. Wena kini khona? Wena ngikhuluma Wena kini nawe. Mina ngikhuluma Yes, nawe. mina Khona kini? Ngikhuluma nawe. Mina ngikhuluma nawe. Angikhulumi nawe. Angisihlulekile ukukhuluma. Hlulekile angisikhuluma. Hlulekile angisikhuluma. Thulile. Khuluma nawe mina. Wena mara ngathi ukhuluma kakhulu wena. Wena. Wayosuza nabantu Lokumele kuyenzakaleni. Angisho mangibuza uphikile. Angisho uphikile mangibuza. Awuzangiphiki. because bengafuni ukwazi ngisho Kanjani manje uzongitshela ngokuthi sithanda sithu ikhona into ekhulumayo yabo ukuthi awuna Mara ngithela kenelo. nethumo, Yasazi spade sithi awuna kenelo. Awuna ngqondo. Awunayo kenelo. Batazithi mzala pitcha. Unayo. Njobuza la. Unayo. No, okay bafethu ngicela ukununderstandisa ne. Mina ubavuma ngangitshela uyangitshela ukuthi uzamile ukuhlala naye phansi angithola. Athi kumkhombisa mara uyajika jika untwana uyajika uyayitrace. Akafuni ukunderstand abasamfuni. Mara makamtshele ke makamtshele. Wena wamkhulumela Wena lokho. Ungitshelile ngisho umfu. Bavu ngicela uyibhode wena lo makho fandaga ukuthi wena. Ngayemtshele manje mina ngikhona. Kube neproof. Uyahlanya. grand ngawe Ugrand. Yeah. Sobona ukuthi uzodla yiphi impuphu. Uyayizwa. Uyabona impuphu? Uyayizwa. Sobona ukuthi uzopheka yiphi. Wena uyaphapha wena. Usathane wena. Yeah, ithengwa yimi. Ithenga kuphi? Yeah, ithengwa yimi. Oh mara ngihlala kwa. Sihlala kwayo. Akasipani. Next umbona so Bahlale. ugcoke mina. Phelele nje so. Mampintshami umshiye nje kanjalo for relationship yathi weeks. Uphelele nje so. maybe naye uzongizama lapho nalapho Uzokuzama lapho nalapho. Hayi baby ngizokuzama. Unani Uzomzama ngoba nawe ngani? udle ekhaya. Uzomzama ngani? Uzomzama ngani vele? Uyomuphani? Ngoba nawe udle Uzombona. ekhaya. Uzobona like ngizomkhulisa. Udle ekhaya namanzi uqeda ukudla ekhaya ekseni isinkwa ngiyenzela ibreakfast kanti uyazazi ukuthi uzonyonyoba. Ngaphunyonyobela umuntu wakhe Uzonyonyoba, bakuphakela wena bakupha khona. everything. Breakfast. Mina benginomuntu wami today. Udlisa ibreakfast wena Mina benginomuntu wami today. nesapha uyisilambane uyanyonyoba de ungakhona ufake useless awuphili Yini? Ebawoza ozomela indaba zakho yini? Awuthiyam. Isalana Uyamuza umuntu wakho manje. Sekathepa out uthi angeke. Mara uyiqalile. mara ngithanda yena ngisho Okay, uthanda yena overload. Yamthanda Yeah. hamba Ubuyisele lapho yothandana. samlelana ne. Na Ungibuyisele impahla ukhumule zami. leyo crop top manje Le yami. ngithi ukhumule manje eyakho I-crop top ekabani? uthengephi Shane. ekabani Eyami. bengikenzela ifavor manginikeza yona for lokho ngiyayifuna ikhumule manje Manje rikupa crop top ngizomthengela or bathi croc sayicela ke. Emaster ngicela ukhipe le crop top sayicela le crop ngeke top. usalithola uzohamba uyenza iselisha vayani naye ngigrand ngaye Ugrand. uzohamba uyenza iselisha wena ikhadi Master ngicela uzoma ngayi. yeah ngizohamba Sibone ikhapuli fele. ngizohamba Uyarasa. nangihlanyela de wena Ungamshaya ntwana ungamshaya wamshaya ungamshaya relax. Okay mfethu wena maybe mama khona nasemathuneni uzogiya ngamenzeli wena mama kuzophenduka wena wena indleki ngayithola ingana next bayana abantu bakho Pincham siyabonga ne Ngithola ingane siyabonga next isikhathi sakho wena. njengoba wena ushilo ukuthi ukhethe lona ungahamba nalo sizama Ngabe kavala ukuthulela ngamakhetheni. Sizomalana sithole. Wasizomala. Okay, bekayenza amakhethenisi indwangu zezangoma Oh mfethu okay bheka ke ne okay feel Wena uyanya wena. ungali angithizela ukuthi sizokusiza ungali okay mamela ke mfethu ne uzwile ukuthi izelana sizamile ukukhuluma naye ngithi so into thina njenge Rich Nation TV esizoyenza kuyo ngithola ukukuzamela i-counseling ngithola sizokuzamela i-counseling from isayidini lethu njengoba ubona ukuthi labantu laba bana 2 weeks mara ukhethe yena over wena but impilo injalo ngithi so mina ngifuna ukuzwa from makayilandelele ipoverty angeke uzuthi unepoverty ufuna ipoverty phezulu kwepoverty ayikaze yayenzeka into ayaza ngithi uthando linokudakwa mara thina njenge Rich Nation TV before samba ngicela ukubuza ukuthi njengoba sizela ispan sethu sikuphethe kanjani hayi ningijabulisile ukungijabulisa emara lo sathane lo uyakujwayela uyangijwayela yena Okay, ngitholile nento bengifuna ukuyithola shem ngiyabonga ningisize kakhulu okay mfethu ngiyacela mfethu impilo injalo ngithola sometimes siyawina sometimes asiwina ngithola abantu esibathandayo bathi abasithanda ngithola so ngiyacela mfethu into esoyenza sokuzamela i-counseling ceda impilo iyachubeka yabona cela umele lapha ebhasini ngikhulume nababukeli ngizobuya lapho kuwe sibone ukuthi siyenza kanjani Mzansi bafethu nibonile bafethu sifikile la emakasana
sifikile la sithi sizokhulumela ubafo kanti siyothola indaba esigace sendaba esingaka sibhlungu kakhulu ukudlula le besithi soyithola ngithola so bafethu sifinde out ukuthi vele le ndaba le bekayisho ukuthi bayamjolela bayamdlela bayamenzela ini umuntu okhona fele sithema sifika sathola out yakhe yangithola so bafethu Rich Nation TV njengenjwayelo cela ningakhohlwa ukulike ni share niphinde subscribe bafethu ningayindaba bafethu sila bafethu besisiza umphakathi bafethu cela niphawuleni lapho kuma comment section ukuthi manje siyenza kanjani but mina ngizamile ukuyenza konke okusemandleni wami bafethu ngithanda nonke bafethu ningayindawo cha